ngitshela ugogo uthatha urizila wami namhlanje nje nami ngithatha izokushiya akekho uzona. Hayi kodwa mfethu uqinisile mfana kumele ngabikho zorola bo. Kodwa wrong. Ushiye umuntu omdala baba. Mfethu uzihambe kanjani? Uzobona. Lalela ke nje yami. Yabona mina. I-OLED ngale yami mfethu la ngigaya imoto. Suka nayo lapha elokhuza nebhizana semthatha. Tshena mfana i-drive. Hayi into zami mfethu. Into zami. Ngacaka irazo ngikutshene uningi isikhiye manje. Lamandla driver. Ebranch lapho ngikhombisa ngicela Khuleka khuleka. ayikho ikasho. Wose manje sikoleni. Wose please start. Yena ngani mfethu. Yena ngani. Ngikwa. Wose ngikhombisa. Okay ba. Kanti sifaka wapi isikhiye? Uhlekile lo muntu. Uhlekile. Ngena ngale eqala. Ngena ngapha okay phela dumisa imoto. Sifaka wapi? Emafuda. Sifaka wapi isikhiye? Imapesa ungixhasha ngena ngale phela. Ngena ngale. Ngoba manje sengiphathwa nayilokuzana ngiyafiselwa manje. Gena. Beba sade baba. Wenzanjani ba? Ukuthi manje isikhiya lapha kule moto yami ngazi sifaka wapi kodwa la Hayi. ngixhasha phela singixhasha nje yami. Ngizange ngithenge i-license nje yami. Asifake ibhawu noma sifake ibhani nanto. Nali phela mbhani ngilifake. Isibhede. Oh, silibhede. Kodwa indlela osho ngayo ngathi uyakwazi ukudrive nawo. Ayikho ngamna ingawe lento. Ayikho nje kanti ingawe lento baba uthe uyakwazi Uyakwazi ukudrive ndoda ngeke woza ngapha. Uthe uyakwazi ukushayela wena ingawe lento. Hayi ngeke. Brazo. Ongisiza la steta kanjani la ras? Ngirasikile. Ngiyathatha kanjani imoto ungafanga ngikhe kanti Awazi ukushayela lo. Oh, ngithi okay othi manje ngithola ukuthi kanjani ngithola Uthe wazi. Lo muntu. uthula ibe manje ndoda manje ngithola uzayithola kanjani Brazil lo muntu. Oh, kanjani? Ngena la ras, ngena la. hamba yona ngayithini Kanti ngithoma la ukuthi sihamba ngephone. Ifone intoza amaphone dada. Intoza amaphone. Wabona, wabona,